Okay, sanibonani bafundi. Igama lami nguLusindiso ngamazibuko, ngibe nginisiza nginilekelela ngesiZulu ulimi lasekhaya. Njengoba sengishilo ukuthi sisakuwo lo freeway lo siyabheka iy'nkondlo-ke, siyacubungula iy'nkondlo, yize ngeke nginisize kuzo zonke kodwa ngithe sizokhetha ezimbalwa kwiy'nkondlo ezimisele lezi enizoy'funda nothisha beni. Phela kumele niqonde bafundi, mina ngisiwuthisha wenu ngiyanilekelela nje kuphela, kodwa ngiyonisiza kulezi ezimbalwa engiy'chuzile mina ukuthi ngizonisiza kuzo. Then lezi ezinye nobe seniy'buka nothisha beni. Namhlanje njengoba benginithembisile kwilesson edlulile ukuthi sizoqhubeka sibheke iy'ngcabo zomnyezane, siy'hluze sonke, siy'cubungule sonke ukuze nizokwazi ukuqonda ukuthi zikhuluma ngani. Niphinde futhi nikwazi ukuphendula nemibuzo. Okay, asigibele phezu kwazo-ke. Izingcabo zomnyezane, i-G Mhlanga. Ngilangazelela ukudepha kwelenjulo koTatalambu bezingcabo zomnyezane. Lapho ukujula kwenjulo kuyingcebo yomhlaba nezulu. Lapho ukuphumelela konke kwempilo kuyisiyalo somthombo opompoza, ingunaphakade. Ngilubalubele ukugxila kwelenjulo, ngizinze ekujuleni kwenkululeko yomphefumulo, ngizinze ekuthuleni ngijabule unomphela, ngifunde ukudonsa amanzi ezikaleni, ngikhephuzele uhlanga ubusika nehlobo, ngizwe imvungo yemvelo imvungama, ingoma kaQinidolo nethemba elizayo. Ngilangazelela ukudepha okujulile kulezo zimpande zemingamanzi ngigcule, ngivunulise ubuchopho ngohlaza lamaqabungayo ngiqambisa okweqhawe. Kuleyo mithombo yeziziba ngingaphinde ngome, ngigiye ngiqephuze ngosiba lakwaNgqondonkulu, ngiqothe uphoko nokhothe lwendlela. Nabazukulu badle kuchitheke inyongo, bafinye ngendololwane bethabile. Okay, njengoba senginifundelile-ke inkondlo yethu namhlanje sobe siyicubungule sonke, sizothola ukuthi le nkondlo ikhuluma ngani, siyicubungule sonke, siyiqonde ukuze sikwazi nokuphendula imibuzo. Okay, singadlulela ku-next slide. Okay, ake sihluze sonke-ke inkondlo, siyicubungule, siyibheke sonke, siyiqonde ukuthi ikhuluma ngani. Ukuhluza kwenkondlo. Indikimba iphendula umbuzo wokuthi inkondlo ikhuluma ngani. Yini le ethinte imbongi yafisa ukubhala ngayo? Indikimba ingumongo wenkondlo yonke kusukela ebinzeni lokuqala kuze kufike ebinzeni lokugcina. Okay, yini-ke masikhuluma ngendikimba? Indikimba iphendula umbuzo wokuthi inkondlo ikhuluma ngani. Njengoba sengishilo ukuthi sisuke sibheke ukuthi inkondlo ikhuluma ngani. Yini le imbongi efisa ukuyidlulisa kithi? Futhi sisuke inkondlo ingumongo wenkondlo. Okay, ake sithole-ke indikimba lenkondlo siqeda ukuyifunda manje. Okay, indikimba ingaba igama elilodwa noma ibinza lamagama. Indikimba lenkondlo imfundo. Okay, omunye usangathi indikimba lenkondlo imvelo, noma sikhuluma ngemfundo nangemvelo, noma khona la imbongi esuke ithinte khona izingcabo zomnyezane, ingcabo zomnyezane imvelo, kodwa kakhulukazi indikimba lenkondlo imfundo bafundi. Noma sizothola kabanzi ukuthi indaba sisho kanjalo. Okwamanje bamba ukuthi indikimba lenkondlo yini? Imfundo. Umqondo wenkondlo. Umqondo wenkondlo siyazi ukuthi sinemqondo ewu-2 wenkondlo, sinomqondo osobala nomqondo ocashile. Okay, khumbulani bafundi ukuthi ngike ngagqamisa lamagama agqanyisiwe enkondleni, siye sanikeza incazelo yazo kwilesson edlulile, ngachaza ukuthi achaza ukuthini lawo magama. Okwamanje sesocubungula sonke-ke inkondlo, siyichaze kabanzi sikwazi ukuyiqonda, noma okungcono seninayo ulwazi oluncane lokuthi le nkondlo ikhuluma ngani, noma siye sachaza amagama ngalinye lawa eningawazi, noma la magama angajwayelekile asebenziswe yimbongi. Okay, asitholeni-ke umqondo wenkondlo osobala. Imbongi ikhuluma ngezimpande zesihlahla somnyezane esivamise ukumila ngasosibeni lomfula. Lezi zimpande zikhula zishone phansi kakhulu ukuze zikwazi ukumunca amanzi adingwa yisihlahla. Lokhu kuholela ekutheni lesi sihlahla singabuni ebusika, kepha sihlale siluhlaza njalo. Sithola amanzi ubusika nehlobo okugcina amaqabunga aluhlaza. Sithola amanzi ubusika nehlobo okugcina amaqabunga eluhlaza.
lamaqabunga aluhlaza alesi sihlahla yiwona asetshenzisiwe ukuqambisa labo abasuke bephumelele. Okay, ngithi angisongele ngamafuphi ke into eshiyo ngumqondo sobala. Umqondo sobala ngithi siyazi ukuthi sikhuluma basebenzise ini imbongi ikhuluma ngezimpande zesihlahla. So imbongi isebenzise izimpande zesihlahla umyezane. Lesi sihlahla sisithola kephi? Ngasemfuleni, ngasemfuleni osibeni, esikhula sishone phansi kakhulu ukuze zizokwazi ukumunca amanzi adingwa isihlahla. Lesihlahla sikhula sijani? Sishone phansi ukuze sikwazi ukumunca amanzi ngasemfuleni adingwa yini? Isihlahla. Okay, lokho kukholela ukuthi amaqabunga kanjani ahlale eqhakazile, ahlale eluhlaza, ahlale green, ehlaza eqhakazile njalo. Lamaqabunga aluhlaza alesi sihlahla yiwona asetshenzisiwe ukuqambisa labo abasuke benze kahle. Okay, lamaqabunga akuhlaza lawa ekhulunywa ngawo kwesihlahla, imbongi isebenzise wona ukuqambisa labo abasuke benze kahle, abasuke bephumelele kangqondonkulu. Usebenzise wona ukuthi usebenzise wona ukuthi uyoqambisa kuthiwa lamaqabunga aluhlaza alesi sihlahla yiwona asetshenzisiwe ukuqambisa labo abasuke benze kahle, labo abasuke bephumelele kangqondonkulu, labo abasuke sebeqedile-ke, bafunda baqeda, bagqokisa amajazi-ke. Ilontuzana, imbongi isebenzise lowo mqondo loyo ukuthi uma ngekhathi asebenzisa iy'ngcabo zomnyezane, ukuthi iy'ngcabo zomnyezane izona esiy'thola kephi? Osebeni oduze komfula. Lesihlahla esijani esikhula sishone phansi sisabalale ukuze sikwazi ukudonsa amanzi, ukuze sizokwenza ukuthi isihlahla sethu sihlale siqhakaze njalo, sihlale siluhlaza si-green. Lawo maqabunga-ke yiwo-ke enziwe umzekelo walabo abasuke sebeqambisa, abasuke sebephumelele kangqondonkulu, bafunda bagogoda baqeda. Angazi noma ngiyawenza nomqondo, kodwa ngicabanga ukuthi kucacile. Singadlula kune slide. Okay, ake sibheke umqondo ojulile lo siwuthola kule nkondlo izingcabo zomnyezane. Imbongi ikhuluma ngezifiso anazo zokuphuza emthonjeni oyimfundo yakangqondonkulu. Okay, kule nkondlo esidlula kuyona ingcabo zomnyezane, imbongi inesifiso sokuthi ifunde ize ifike kephi? Etheshari okanye kwangqondonkulu. Isivezela isifiso anaso sokuthi afunde eze ifike kephi? Kwangqondonkulu okanye etheshari. Ifisa ukufunda ize igogode. Imbongi ifisa ukuthi ifunde ize igogode, ifunde iqede umatikuletsheni, ifike kangqondonkulu, iphinde ifunde futhi iqede igogode. Okay, imbongi iveza ukuthi ulwazi lemfundo ezoluthola alusoze lwaqhathanisa nalutho. Okay, imbongi iphinde yasivezela ukuthi ulwazi ayobe selitholile angeke lize liqhathanise nalutho, angeke lize liqhathanise nalutho ulwazi ayobe lithole kephi? Kwangqondonkulu. Uma isifundile yaze yagogoda, ngibeke kanjalo. Okay, imbongi igqamisa ukuthi ulwazi lemfundo luhlala luqhakazile ubusika nehlobo, okungukuthi luyakwelekelela kokuhle nokubi empilweni, iphinde iveze izingxenye zempilo ezigqanyiswa imfundo. Okay, imbongi isivezela ukuthi ulwazi lakangqondonkulu angeke lize liqhathanise nalutho empilweni yabo, iphinde isivezele ukuthi ulwazi, uma isithola ulwazi lizomlekelela kokuhle nokuba ebhekana nazo empilweni, iphinde futhi isivezele ukuthi izingxenye zempilo ezigqanyiswa imfundo, iphinde isivezela futhi lezi ngxenye zempilo ezingamholela kephi? Uma esethole imfundo. Okay, nasi-ke isibonelo esichaza kulokhu kungenhla. Ngilakazelela ukudepha kwelenjulo, angithi yezwa, kuyisiyalu somthombo ompompoza ingunaphakade. Ngilubalubele ukugxila kwelenjulo, ngivunulise ubuchopho ngohlaza. Nakhu-ke mese nginichazelile ngenhla ukuthi nakhu imbongi afisa ukudlulisa okanye umqondo ojulile siwuthola kule nkondlo. Sithena sithola ukuthi imbongi inesifiso sokuthi ifunde izifike kephi? Ifunde izifika kephi? Etheshari okanye kangqondonkulu. Iphinde futhi imbongi isivezele isifiso sayo ukuthi iphinde ifise
ukufunda ize igogode, ifunda izifika ematikuletsheni iphinde futhi iqede nakhona ithwesa amajazi. Siphinde futhi imbongi isivezela ukuthi ulwazi ayobe selithole kaNgqondonkulu emva kokugogoda angeke lize liqhathanise nalutho. Iphinde futhi imbongi isifezela ukuthi igqamisa ukuthi ulwazi lwemfundo luhlala luqhakazile ubusika nehlobo. Iphinde isivezela ukuthi uma usenale mfundo iyomlekelela ubusika nehlobo futhi iyohlezi iqhakazile ubusika nehlobo. Iphinde futhi imbongi isivezela ukuthi imfundo iyomlekelela kwizimo ezinhle nezimbi abebhekene nazo empilweni. Yikho-ke lokhu kade sikuchaza-ke okuyikho lokhu isibone ngisivezile sisithathe direct enkondlweni ukuthi ngilangazelela ukudepha kwelenjulu. Kuyisiyalo somthombo ompompoza ingunaphakade. Ngilubalubele ukugxila kwelenjulu, ngivunulise ubuchopho ngohlaza. Yikho-ke konke-ke lokhu esikuchazile umqondo ojulile esiwuthola kule nkondlo. Okay, siphinde futhi sithole ukuthi imbongi iphetha ngokuthi imbongi iphetha ngokuveza izithelo zemfundo azizuzile lapho isigiya isiqephuzeka ngosiba lasesikhungweni semfundo ephakeme. Okay, siphinde sithole futhi nawo lo mugqa lo osho lokho, ngigiye ngiqephuzeke ngosiba lwakaNgqondonkulu. Okay, othi nginisongele kahle lonke-ke lesitayidi lesi ukuthi sichaze ukuthini, lo mqondo ojulile esiwuthola kephi kule nkondlo. Okay, oqala sithola ukuthi imbongi ifisa ukufunda ize ifinyelele kephi kwaNgqondonkulu kuba etertiary okanye e-university. Uma isifike lapho ifuna ukufunda ize igogode. Uma isifike etertiary ifuna ukufunda iziqede ithwese ini iziqu. Iphinde futhi sivezele umqondo ukuthi imbongi iveza ukuthi ulwazi ayobe selithole kaNgqondonkulu angeke luze luqhathanise nalutho. Siphinde futhi imbongi isivezela ukuthi igqamisa ukuthi ulwazi lwemfundo luhlala luqhakazile ubusika nehlobo. Iphinde isivezela ukuthi ulwazi lwemfundo luyohleli luqhakazile njalo ingunaphakade empilweni yakhe. Iphinde futhi imbongi isivezela ukuthi ulwazi lizomlekelela kokuhle nokubi ayobe abhekena nazo, okanye imfundo izomlekelela kokuhle nokubi ayobe ebhekene nakho kephi empilweni yakhe. Ngakuchaza nasi isibonelo sisithathe njalo. Yase futhi imbongi yaphetha ngokuthi yase yaphetha ngokuthi ngokuveza ukuthi isizitholile lezo ziqu. Imbongi isivezelile ukuthi sezitholile lezi ziqu abeyifuna, lezi abeyifisa ukuthi afunde aze afike kephi aze afike kaNgqondonkulu aphinde futhi agogode. Basivezela-ke ekugcineni ukuthi imbongi yafika kwaNgqondonkulu yaphinde futhi yagogoda. Lapho isigiya khona iqephuza ngosiba lesikhungo semfundo ephakeme. Lapho isigiya khona isithwese iziqu, imbongi isiqhophoza, isicelebrate, isifunde yaqeda yaze yagogoda. Cansi cacile kamnandi. Okay, ake sithole umoya wale nkondlo. Umoya muni esiwuthola kwinkondlo le yethu Ingcabo Zomnyezane. Umoya wale nkondlo uxubile. Sithola umoya oxubile kule nkondlo. Yimaki lakho-ke lelo ukuthi uthe umoya oxubile. Ngasekuqaleni kwenkondlo kukhona umoya wokulangazelela. Ngasekuqaleni kukhona umoya wokulangazelela. Lapho sithola khona imbongi yenzani? Ifisa ukufika kwaNgqondonkulu. Lapho ifisa ukufunda ize ifike kephi kwaNgqondonkulu okanye etertiary. Imbongi iveza ukulangazelela imfundo ijule ibe nolwazi olujulile. Okay, esigabeni sokugcina imbongi iveza umoya wokutusa okanye wenjabulo. Imbongi izibona igiya iqephuzela ngolwazi elitholile esikhungweni semfundo ephakeme. Iveza ubuhle obungaba khona uma isizule imfundo lapho isiqeda indlala kubuswe. Okay, angithi siyazi ukuthi okay, oqala sithe umoya wale nkondlo unjani? Uxubile. Yimaki lakho lelo ukuthi uthe umoya uxubile. Lapho kodwa kumele ugcizeleleke. Sithola umoya oxubile kule nkondlo ethi Izingcabo Zomnyezane. Lapho khona imbongi
ekuqaleni kwenkondlo sithola ukuthi imbongi iyalangazelela, iyafisa ukuthi ifunde ize ifike kephi kwaNgqondonkulu iGogode. Nasekugcineni sithola ukuthi imbongi isifunde yaze yaqeda. Sithola umoya onjani wenjabulo okanye wentokozo lapho imbongi isifunde yaze yaqeda isifunde yaze yagogoda lapho isigiya khona ngosiba yabo, yiyo umoya esitholayo kule nkondlo. Cansi icacile kamnandi bafundi. Ithoni, sibheka ithoni esitholayo kule nkondlo ethi izingcabo zomyenzane. Imbongi ikhethe amagama agqamisa umqondo wekwethemba okuhle njalo. Okay, imbongi ikhethe amagama la lokho egqamisa khona umqondo onjani wokwethemba okuhle njalo. La engithi imbongi iqale yasitshengisa ukulangazelela kwayo lapho khona afisa ukufunda ize igogode, yase emva kwalokho egcineni yase yasivezela isifundile yagogoda. Yikho-ke ithoni yale nkondlo umqondo wokwethemba okuhle njalo. Ngakho-ke ithoni yale nkondlo ngeyokwethemba okuhle njalo. Kule nkondlo kuyagqama ukuthi imbongi inethemba lempumelelo. Konke afisayo nokuphuphayo ukuze yiphumelele futhi izokwazi ukuthola ithuba lokusebenzisa imfundo yayo ngokubhala imibhalo buciko. Okay, bese ngichazile ukuthi sithola ini ithoni lokwethemba okuhle njalo. Mina bengingathi sithola ithoni lokwethemba okuhle njalo ngoba imbongi ikubeke kwacaca la enkondlweni ukuthi ibifisa ilangazelela ukufunda ize izigogode okanye ize ifike kwaNgqondonkulu iGogode. Sase sathola ukuthi imbongi isifundile yagogoda yathwesa iziqu, ngakho isivezela ini impumelelo. Amamaka lawo aphelele, mengabe u3 marks u3 marks, yabo. Okay, nasi isibonelo enginilethele sona. Kuyingcebo yomhlaba nezulu, benza iphutha la lapho ukuphumelela konke kwempilo, ingoma kaQinidolo nethemba lizayo. Yabona ukuthi la imbongi isivezela ithemba benalo lempumelelo, yabo. Ngachazile amagama lawa bengiwagqamisile njengethemba liyaqinidolo elizayo, ngachazile kuleseni edlulile. Ngakho kubalekile ukuthi ubuyele emumva, ungajump amaleseni, ubuyele emumva ubheke lamagama engiwagqamisile nawe la ungawazi uthola incazelo zayo, mase kuyabuya uzohamba nathi. Okay, singaqhubeka next slide. Okay, angazi noma niyabona ni bafundi la ukuthi sisebenzisa ini amasu obuciko la nginifundise wona ekuqaleni before sizoqala inkondlo. Amasu sesisebenzisa wona siwasebenzisa kephi kwinkondlo yethu ethi izingcabo zomyezane. Sesikephi manje? Imifanekiso mqondo okanye izithombe magama. Imifanekiso mqondo kuba yilawo magama asetshenziswa imbongi enkondlweni ukwakha isithombe esithile ngokushiwo inkondlo. Abanye lamagama bawabiza ngokuthi izithombe magama. Okay, imifanekiso mqondo ihlukene ngokwelezi zinhlobo ezilandelayo. Sinezinzwa, ngibalile izinzwa uma leseni adlulile ngakhathi sizoqala inkondlo ukuthi nezinto ebonakalayo ezwakalayo njalo njalo. Izimo zokukhuluma, izaga, izisho nezifenqo, ulimi olunothile. Okay, isisho. Isibonelo, umugqa wamashumi amabili nantathu basivezela. Okay, asitholeni befinya ngendololwane bethabile. Isisho ukufinya ngendololwane. Ukufinya ngendololwane kuchaza ukubusa kakhulu. Okay, lo mugqa ugqamisa isithombe sokubusa. Abantu bedla ukudla okuningi okungaze kusale. Okay, lo mugqa basebenzisa isisho lapho besivezela khona ukuthi befinya ngendololwane lapho bebusa. Lo mugqa usigqamisela isithombe sokubusa lapho abantu bedla ukudla okuningi okungaze kusale lapho besivezela khona. Okay, ngicela sicacile le, asikho isidingo sokuthi ngicacise kakhulu, kodwa imbongi isebenzise ini isisho la isebenzise khona igama elithi befinye ngendololwane bethabile. Okay, ukufinya ngendololwane yini?
ukubusa. Cansi icacileke lo mugqa ugqamisa isithombe sani sokubusa ukuthi bayabusa badla ukudla okuningi kakhulu, hhayi ukudla lokho okucabangayo, ukudla kolwazi, ulwazi, imfundo, yabo, imfundo engadliwa, imfundo eningi enganela wonke umuntu ize isale. Cansi icacile. Singadlulela ku-next slide. Okay, siphinde sithole isigathekiso kule nkondlo yethu kumugqa wesigaba wesithupha, lapho kuthiwa kuyisiyalo somthombo opompoza ingunaphakade. Lapha imbongi ibiza isikhungo semfundo isikole ngomthombo. Kulo mthombo ilapho kutholakala khona ulwazi olungapheli. Isichazile isigathekiso ukuthi yini isigathekiso ilesson edlulile, kodwa-ke lana sesithola imbongi ingathekisa isikole okanye isikhungo semfundo ephezulu ngomthombo, yabo, iyangathekisa. Okay, adlulele kumfanekiso womqondo wokuzwakalayo. Sithola umfanekiso womqondo wokuzwakalayo. Okay, umugqa wesibili, koTatalambu bezingcabo zomnyezane. Lo mugqa ugqamisa isithombe sezimpande ezinde ezisabalele, zijabula kakhulu ukuze zikwazi ukuthola amanzi atholakala kude. Okay, zijubalala. Okay, zijubalala kakhulu ukuze ukwazi ukuthola amanzi ukuze ukwazi ukutholakala amanzi atholakala kude. Makuthiwa into iyajubalala bazama ukuthi iyasabalala, yabo, iyasabalala, igcwale ngempela, isabalale ngempela. Okay, into abazama ukusichazela yona ukuthi umugqa wesibili ugqamisa isithombe sezimpande ezinde ezisabalele. Okay, umugqa wesibili ugqamisa ini? Isithombe sezimpande ezinde ezisabalele. Okay, adlulele umfanekiso womqondo wokuzwakalayo. Siyaqhubeka. Umugqa wesi-13 nomugqa wesi-14. Ngizwe imvungo yemvelo ivungama, ingoma kaQinidolo nethemba elizayo. Okay, yadlule kuneslide sizothola imfanekiso womqondo ukuthi le migqa igqamisa kuphi. Okay, le migqa igqamisa isithombe somculo omnandi wemvelo ozwakalayo onikeza nethemba kubantu. Angithi yezwa, ngithi uzwile imigqa sisebenzisile wesi-13 wesi-14. Kuthiwa ugqamisa isithombe somculo omnandi wemvelo ozwakalayo onikeza ithemba kubantu. Ayikho into edinga ukucaciswa lapha, icacile kubhala leyo nto le. Imbongi ichaza ukweneliseka, okay, ukwenanela kwemvelo ngoba imfundo inika ithemba lekusasa eliqhakazile. Okay, ngithi ngiliphinde leli liyangichaza-ke leli point. Imbongi ichaza ukwenanela imvelo ngoba imfundo inikeza ithemba lekusasa eliqhakazile. Cansi icacile. Imfundo inikeza ini? Ikusasa eliqhakazile kubantu. So kuyizwe-ke imvelo ukuthi ubuhle bemvelo bunjani, inikeza ibusasa elinjalo-ke. Yabo, angazi noma ngizwe kahle ngayibika kanjani bafethu, kodwa ngifuna niqonde imvelo bafethu. Niyazi ukuthi imvelo inhle bafethu, iqhakazile, iqhakaza ubusuku nemini. Siyayazi sonke ukuthi imvelo inhle. So uma unemfundo, imfundo inikeza ini? Ibusasa eliqhakazile njengemvelo. Angithi niyayizwa leyo nto leyo. Okay, umfanekiso womqondo okunambithekayo. Asizweni lana umugqa we-16. Kulezo zimpande zemingamanzi ngigcule. Lo mugqa ugqamisa isithombe sokunambithekayo lapho izimpande zincela amanzi ekujuleni komhlaba ukuze isihlahla sizohlala siluhlaza. Angithi nezwa sebenzisa ini? Umqondo onjani? Ukunambitha. Okay, umugqa wesi-22. Nabazukulu badle kuchitheke inyongo. Le migqa igqamisa isithombe sokuthi izingane zizodla ukudla okuningi
okungaholela ekutheni zigcine sezigula okanye sezikhishwa izisu. Okay, imbongi isebenzisa ihaba kakhulu-ke la, kodwa uma kuthiwa badle kuchitheke inyongo, imbongi igqamisa ukuthi abazukulu bayodla besuthe beze begule, beguliswe yini? Lokhu kudla lokhu okuningi okugcwele bani? Bemfundo. Ngakho sikhuluma ngemfundo la. Okay, imigqa, ukuvuleka nokuvaleka kwemigqa. Imigqa evulekile lena imigqa etholakala enkondlweni enganalo uphawu lokuloba ngasekugcineni. Okay, umugqa ovulekile ulo onganalo uphawu lokuloba ngasekugcineni. Nawu isibonelo, umugqa wesi-13, ngizwe imvungo yemvelo ivungama. Uyalithola uphawu lokuloba la? Alukho. Lo mugqa unjani? Uvulekile. Okay, imigqa evulekile lolu uhlobo lomugqa oluba nophawu lokuloba ngasekugcineni kwalo. Okay, la okay, imigqa evalekile, yimi engenza iphutha. Imigqa evalekile lolu hlobo lomugqa oluba nophawu lokuloba ngasekugcineni. Okay, uma usuthola uphawu lokuloba ngasekugcineni, lowo mugqa usunjani? Uvalekile. Njengalona isibonelo, umugqa wesi-19, kuleyo mithombo yeziziba ngingaphinde ngome. Angithi yabo ukuthi sithola yini? Uphawu lokuloba kephi? Ekugcineni. Ubude nobufishane bemigqa. Sesibheka ini? Ubude nobufishane bemigqa. Lama sobuciko nginifundisile kuma lesson adlulile wenkondlo. Njengamanje sesisobheka ngokwenkondlo izingcabo zomnyezane. Umugqa wesithathu, lapho ukujula kwenjulo. Umugqa omfishane. Niyabona ukuthi umfishane, nani niyayibonela. Nomugqa wenjani wesikhombisa? Inguna phakathi. Umugqa lona umfishane. Unjani? Umfishane. Umugqa wesishiyagalolunye, ngizinze ekujuleni kwenjulo yomphefumulo. Umugqa omude. Siyibheka kanjalo-ke imigqa. Ngithi niyabona sibheka kanjani imigqa emide nemfishane. Khona umehluko phakathi komugqa nesigaba. Uma kukhulunywa ngomugqa kusuke sikhuluma ngeline. Uma sikhuluma ngesigaba suke sikhuluma ngeparagraph. Cace-ke lapho. Ningadideki uma sebenibuza. Yabona nawo omunye umugqa, nawo umzekelo umugqa onjani omude futhi. Umugqa wesi-19, kuleyo mithombo yeziziba ngingaphinde ngome. Lo mugqa lo njani? Mude. Ngithi niyawubona umehluko phakathi omugqa omfishane nomugqa omude, nomugqa ovalekile nomugqa ovulekile. Okay, singadlulela ku next slide. Okay, siye ku-enjambament. Sikhulumile nge-enjambament kwilesson edlulile. Okay, umugqa oba nomqondo ophelela emgqeni olandelayo. Na simple definition ye-enjambament. Okay, suthola na ngokwenkondlo lezi ngcabo zomnyezane. Umugqa wesi-13 kuya kowesi-14, ngizwe imvunge yemvelo ivungama. Ingoma kaqina idolo nethemba elizayo. Angithi yabona ukuthi lo mugqa le migqa umqondo wekusasa elizayo neliqhakazile. Okay, lo mugqa unomqondo ophelela kephi? Ngezansi. Okay, ngivale kanje ngithi ngizwe imvungo yemvelo ivungama. Yenza umqondo leyo nto leyo iyodwa? Ayenzi umqondo. Kodwa umqondo uwenza kephi? Lapho sithi ingoma kaqina idolo nethemba elizayo. Lapho imbongi isitshengisa ini? Ikusasa enjani? Eqhakazile. Yawuzwa lo mqondo uphelela kephi? Ngezansi. Okay, isiqi, siye kwisiqi. Ngichazile isiqi kabanzi kwilesson edlulile. Ingakho ngigqugquzela ngithi ungafiki sesila noma uzoba nenkinga uzongaqonda ukuthi sikhuluma ngani. Buyela back kuma lesson adlulile ukuze uzokwazi ukuhamba nathi. Okay, umgqumo olethwa umoya kanye nomqondo wenkondlo. Yiso-ke isiqi-ke leso. Isiqi sakhiwe ukuvuleka nokuvaleka kwemigqa, ubude nobufishane bemigqa kanye nezimpawu zokuloba. Isiqi salenkondlo siyanensa ngoba imigqa eminingi ivalekile futhi imigqa eminingi mide. Caceleke lapho, akusekho isidingo sokuthi ngiqhubeke nginifundele la. Kodwa umugqa isiqi salenkondlo ethi izingcabo zomnyezane asishintshi. Sinjani? Sivalekile. Siyanensa njalo, I mean sorry. Isiqi salenkondlo le izingcabo zomnyezane asishintshi, siyanensa.
ngathi ngicacile le ngoba imigqa uma usunikeza ini reason ngoba imigqa ivalekile futhi imigqa nje injani mide. 2 marks wakho omnandi loyo. Sesingadlula next slide. Yeah guys, inkondlo ayidlali bafethu. Shuki hayi zilwa lo muntu phansi. Okay, sesikumsindo. Asibhekeni ke imsindo, nginichazelile ke imsindo, ifuza msindo nefana msindo kumele senanjani adlulile. Kwamanje sisobheka ngokwenkondlo. Ifuza msindo amagama asetshenziswa imbongi aveza imisindo efuze ukwenza kwezinto kwento ethile. Ifana msindo eminingana emgqeni owodwa enkondlweni isuke iletha umgqumo omnandi ozwakala samculo kanye nokugcizelela okuthile okusuke okwethulwa yimbongi kuleyo mugqa. Okay, imfanekiso ifana msindo lehlukene kabili. Ngichazile konke lokhu bafethu kuma lesson kanjani adlulile. Kwamanje sizobheka ngokwenkondlo. Okay, kumugqa wesithupha kuyisiyalo somthombo mpompoza. Yabona lo yini ifana qamisa. Ifana qamisa noma uletha ngoba usebenzise ifana qamisa ngithe uqamisa yini a e i o u. Sibuyela grade 3 na ke manje na grade 1 a e i o u. Yiyo ke ifana qamisa ke leyo siwuthola kephi kumugqa wes6 lapho khona imbongi ithi kuyisiyalo somthombo opompoza. Yabona lo uletha umgqumo omnandi ozwakala samculo enkondlweni. Angithi nayo izimpendulo yami, angithi niyabona ukuthi siphendula kanjani umbuzo wenkondlo. Njoba sibhalile nje kanje, yabona uthi uyothatha umugqa wesithupha ubhala njengoba unjalo, uthatha njengoba unjalo enkondlweni. Kuyisiyalo somthombo mpompoza. Ngithi yabo uthi nguthatha njengoba unjalo ngase ngagqamisa noma ngawugqamisanga bonke. Kumele ubagqamise bonke sukela la yabo mase ufaka umakaka mase ufaka yiyo ke indlela yokuphendula kumbuzo lo wenkondlo. Yabona ukuthi uphendula kanjani. Awumani ubhale nje wena ukuthi bethi mhlawumbe bafuna ifana qamisa mase wena ubhala ukuthi kumugqa wesithupha sithola ifana qamisa ethi noma kuthiwa u-right bazofaka uxa omkhulu noma seku-wrong. Asiphenduli kanjalo inkondlo. Inkondlo uthatha leyo mugqa njengoba unjalo ubhale mase uthatha impendulo yakho noma nakanjalo kwimvumelwano nakanjalo kuxhumana uyayithatha njengoba unjalo leyo mugqa mase udobela impendulo yakho noma uchaza impendulo yakho uyayisho uyayitomula lapho. Okay, sibe nempindo. Impindo ngichazile kwilesson edlulile. Okay, manje sesizoya ngokwenkondlo. Ukuphindeka komugqa noma isigejana samagama njalo emgqeni ehlukene. Ngichazile konke lokho asekho isidingo kwamanje ukuthi sibheke ngokwenkondlo. Okay, asidlule ku next slide lapho sithola khona impindo ngokwenkondlo. Okay, nangebhat nangeshwa akasinayo ke impindo kephi kwizingxawu zomnyezana kodwa sinani sinempindo mqondo. Ukuphindeka komqondo emgqeni. Ukuphindeka komqondo emgqeni elandelanayo endimeni eyodwa yenkondlo eyakhiwe ngamagama angefani futhi aqukethe umqondo ofanayo. Umugqa wes1 owes8 nomugqa wes15 sithola ke impinda mqondo. Ngilangazelela ukudepha kwelenjulo. Ngilubalubele ukugxila kwelenjulo. Ngilangazelela ukudepha okujulile. Okay, sithola kanjani ke impinda mqondo? Le migqa le yontathu isho umqondo owodwa kodwa basebenzise ini amagama ahlukile kodwa bachaza into eyodwa ukuthi imbongi ilangazelela ukudepha okujulile. Yabo, ukudepha okujulile, ukuthola imfundo ejulile ichaza into eyodwa. Le migqa le yothathu inomqondo owodwa. Yiyo ke ini impinda mqondo. Sithola kanjalo ke impinda mqondo. Siye ukuphindaphinda. Yini ukuphindaphinda? Ukuphindaphindeka kwamagama afanayo emgqeni owodwa kungenzeka elandelane noma engalandelani. Ingqondo ukuthi uma esemgqeni owodwa
Okay, impindamqondo ngiyichazile kwelesson edlulile ukuthi yini, namanje basichazela ukuthi yini impindamqondo, kodwa ngey'bhadi nangeshwa asiyitholi kwinkondlo ethi izingcabo zomnyezane. Asinayo impindamqondo. Siye kwimvumelwano. Yini-ke imvumelwano? Imvumelwano ukusetshenziswa kwamagama afanayo emigqeni emibili noma engaphezulu alandelanayo, lapho ilunga lingaba unkamisa noma ungwaqa noma unkamisa kuphela uma esekuqaleni. Okay, seyini-ke imvumelwano? Imvumelwano ngizonichazela ngamafuphi. Sichazile futhi lokhu bafethu, yazi lokuphinda into eyodwa, siyichazile le nto le kwilesson edlulile. Kwamanje ukuthi sithole iy'mpendulo kwenkondlo kuphela ukuthi sithola kephi nakephi imvumelwano. Kodwa imvumelwano ukusetshenziswa kwelungu elifanayo noma kongwaqa ofanayo emigqeni emibili noma engaphezulu elandelanayo. Simple term, simple definition. Okay, nizwile, asitholeni-ke kule nkondlo ethi izingcabo zomnyezane ku-next slide ukuthi yiphi imvumelwano, siyithola kephi nakephi imvumelwano. Okay, imvumelwano siqala. Umugqa wesi-8 nowesi-9 sinemvumelwano siqalo, bese siyichazile ukuthi yini imvumelwano kuma-lesson adlule. Okay, ngokwenkondlo yezingcabo zomnyezane, yabona ukuthi siyiphendula kanjani umbuzo. Sifike sithathe leyo musho loyo onemvumelwano ophelele, siwuthathe siwubhale ulandelane. Okay, asiyithole imvumelwano siqale siyithola ngilubalubele ukugxila kwelenjulu, ngizinze kwenkululeko yomphefumulo. Yabona lo ngi yiyo-ke imvumelwano-ke yethu-ke leyo, noma senze yini ongwaqa. Okay, le mvumelwano siqalo iletha umgqumo omnandi osamculo. Nayo indlela elula esingaphendula ngayo iy'nkondlo zethu ilo imvumelwano, nokuthi uma bethi bafuna imvumelwano enkondleni bengacacisanga ukuthi bengashongo ukuthi iletha mgqumo muni, yabo, noma bengabuzanga lokho. Into esimple, uma bekubuze ngemvumelwano, ithathe leyo mvumelwano njengoba injalo enkondlweni, bhala leyo misho leyo ilandelane. Emva kokuyibhala mase uyasho imvumelwano yakho leyo ukuthi imvumelwano siqalo noma imvumelwano maphakathi noma imvumelwano sigcino. Angithi yabo, uyayifika uyibhale leyo misho yakho, udwebele, mase uyasho imvumelwano sigcino. Sekungamama kakho lapho. Imvumelwano maphakathi, umugqa wesi-9 kuya kowesi-10, ngizinze ekujuleni kwenkululeko yomphefumulo, ngizinze ekuthuleni ngijabule unomphela. Yabona lo yiyo-ke imvumelwano yethu maphakathi. Sifike sibhale imisho njengoba injalo, mase siyayidwebela lo no mase siyasho le mvumelwano maphakathi iletha umgqumo omnandi osamculo. Lokho kubalulekile noma ukuthi uchaze, kodwa into ebalulekile ukuthi wazi ukuthi yini imvumelwano yini imvumelwano maphakathi, yini imvumelwano siqalo, mase uyi-underline, mase uyasho ukuthi imvumelwano maphakathi noma imvumelwano siqalo noma imvumelwano sigcino. Ngokwenkondlo lena iy'ngcabo zomnyezane, nazi imvumelwano esiyitholayo. Asiqhubeke ku-next slide. Sinemvumelwano sigcino futhi kule nkondlo yethu le. Umugqa wesi-8 nowesi-9, ngilubalubele ukugxila kwelenjulo, ngizinze ekujuleni kwenkululeko yomphefumulo. Nayo imvumelwano yethu sigcino, lo imvumelwano yethu sigcino leyo. Sichazile ukuthi yini imvumelwano, manje sesiyayiphendula ngokwenkondlo esiyitholayo. Sithola imvumelwano sigcino, lo sifike siwuthathe umusho wethu njengoba unjalo, siwubhale, sibhale ney'namba ukuthi isishiyagalombili, mase uyabhala ukuthi ngilubalubele ukugxila kwelenjulo, ubhale futhi u9 okuyisishiyagalolunye, ngizinze ekujuleni kwenkululeko yomphefumulo, mase uyadwebela lo mase uyasho ukuthi imvumelwano sigcino. Sekungamama kakho lawo. Siyiphendula kanjalo inkondlo yethu, siyibhala njengoba unjalo, njengoba ilontuzane la kunemvumelwano noma kunokuxhumana, uyakuthatha uyicaphuna njengoba unjalo enkondlweni, mase uyakubhala kuphelele, mase uya-underline okanye uyathatha la kunemvumelwano yakho, le mvumelwano abayibuzile enkondlweni. Okay, le mvumelwano sigcino iletha umgqumo omnandi osamculo. Lokhu nje akubalulekile, kodwa kumele ukwazi. Ngitshengisa ukuthi siyiphendula kanjani. Siya nge-question ukuthi siya ngombuzo ukuthi usibuze wathini. Okay, sibe nokuxhumana. Kuchazile ukuthi yini ukuxhumana, kodwa naku bayakuchazela
Ukuxhumana ukusetshenziswa kwamagama, iziqu zamagama, umsuka wamagama ofanayo emigqeni emibili noma ngaphezulu elandelanayo ngenhloso yokugqamisa umgqumo othile enkondlweni. Okay, uma ngichazile lokhu ukuthi yini ukuxhumana. Ukuxhumana kodwa ukuthi nginenzele umehluko futhi ngigcizelele. Ukuxhumana suke sikhuluma ngomsuka wegama eliphelele elifanayo emigqeni elandelanayo. Kanti imvumelwano suke sikhuluma ngani ngelunga noma ngongwaqa, yabo, kwamagama afanayo emigqeni elandelanayo. Okay. Ukuxhumana siqala kule nkondlo ethi izingxaba zomnyezane sithola ini? Ukuxhumana siqalo. Umugqa wesi-9 nowesi-10. Nawu ukuxhumana siqalo wethu. Ngizinze ekujuleni kwenjulo kwenkululeko yomphefumulo. Ngizinze ekuthuleni ngijabule unomphela. Okay, naku ukuxhumana kwethu siqalo. Ngizi. Yabona lo? Yikho ukuxhumana kwethu siqalo noma umsuka wamagama afanayo emigqeni emibili noma kodwa mbili le noma ngaphezulu afanayo. Ayafana njengoba niwabona ayalandelana futhi asekuqaleni. Yingakho sithi ukuxhumana siqalo. Kuba bese ekugcineni bese thini? Ukuxhumana sigcino. Angithi yabo umehluko. Okay. Sidlula ku next slide. Okay guys. Ngiyabonga ngesikhathi senu bafethu. Ngiyathemba ukuthi ngibe usizo kwabanye benu ngenkondlo okanye ngeinkondlo ingxabo ngeinkondlo ngamasu obuciko nokunye la nginilekelele khona. Ngiyathemba ukuthi ngibe usizo olukhulu kunina benibukele le video. Sesibhekile ke ingxabo zomnyezane. Sayichaza sayicubungula sonke noma nje ziyadrain abafundi igondle nani yabona. Sayichaza sayicubungula sonke. Okwamanje umsebenzi wakho wena izumfundi. Mele uthathe past paper usebenzele amasu obuciko engifundise wona nangendlela ukuphendula udownload nememo ukuze uzobona futhi ukuthi uphendula kanjani imibuzo yenkondlo. Thatha past paper usebenzele amasu obuciko engifundise wona then uphendule imibuzo uzobona mase ubuze ongitshela ifeedback ukuthi uthole ngani. Njengoba bengishilo lezi inkondlo lezi nizoyibuka futhi nothisha benu, yabo. Mina angeke ngize nginisize kuzo zonke kodwa sizothatha izingcosana. Kusangenzeka nje ukuthi next njengoba siya ku-weekend Monday mhlawumbe ngizobe sengishayisa inkondlo yokugcina. Then wena uma unale nkondlo ufisa sisenze sonke, yabo, bebe usungithinta ke lapho uthi ngicela ungisiza kule nakule. So bese sikhuluma ke lapho into ihamba. Kodwa for uYouTube nabanye mengithi nje anginilethele kulesi eziwu2 sengizochoose ukugcina manje ukuthi yipi esoyibheka sonke. Senzele amasu obuciko lawo engiwachazile. Mase ngiyathemba ke usukwazi na ukuqhubeka phambili ukuphendula neminye imibuzo yenkondlo nokuthola indikimba. Into ebalekile nje ukuthi kumele uyibheke ukuthi ngithola ilontuzana ama-notes akuyiwona wona azonisiza enkondlweni. Ngiyabonga isikhathi senu bafundi. Ngiyabonga ngendlebe. Ngiyabonga futhi nokungisupporta kakhulu laba bathi badlala indima ukuthi wonke ama-lesson esiwadrophayo kube yibona abaphakama kuqala bebe ama-viewers ethu. Ngalokho angeke uzoyisola. Buza mina. Na kanjani uMageba uzohlafuna ugxoba. Isifiso sami ke leso. Ngiyabonga isikhathi senu bafundi. Sobonana ngeviki elizayo.